Saze kwenzakaleni nkosana uboneni? Bone i-account ya-Thomas Dile kuye namdanikela ke ngoku. Kunikela lo kwakhe okomuzi inkosi eKhethawo. Ya, Ngithole ngempilo account. ngifumane ku-YouTube. YouTube wani Indabenkulu. Indabenkulu. Nazo-ke naso isidingo sakho sonikelela uShembe. Asikhethe empeleni. Imali ayiyanga kwIndabenkulu ngaliye hardware sosuka lapho masiya kuyothatha impahla kwakhela UNyazi. Inkosi yokubusisa kodwa bagcotshoza kunikeza isibusiso ne. So ngizokulinga nomshumayeli mase kubuyela ukunikeza isibusiso mina nje umfana wesonto mobilizer. Hayi siyabonga kakhulu baba. Bantwana boNyazi cha ngimzibile ngiyabona ukuthi nifisa ukunikela eKapa lodumo. Nayi account kade ngizama ukuyibhala lapha kwi-chat section but uTikTok uyayidelete leyo message ne account number. Ngicela mhlawumbe bayithi siya trade or something. So imali ayikumuntu